Senkezweni. Hhayi-ke ngazwa kwethu wona mazi intokazi Tshitshile Sibhono Zimdolo intokazi akwabiyela ekade ekhuluma laphana-ke kwingoma kaZolonga esho ukuthi ungumshayi wensizwa ize idube itheku. Kuzokhumbuleka ngazwa kwethu emva kwesigameko semicimbi Mother of All Maskandi Festival la kwaba khona isigameko secukamelisha kanjalo nentokazi uSimdola ukuxakazisana kwaba khona kwahola ukuthi uMthandeni azakhipha isinqumo sokuthi akaphinde alibhade eThekwini ngoba usebonile ukuthi abahleli bemicimbi baseThekwini abamfuni nangephutha la ehambe khona-ke. Ngazwa kwethu namhlanje-ke okanye kule video uZimdola bechaza khona ukuthi ungumshayi wensizwa ize idube imicimbi eThekwini, echaza sona-ke isizathu ukuthi mhlampe kuze uMthandeni adube le micimbi kungenxa yakhe laphana kuZimdola. Mhlampe kuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba? Ake sivele hlane comment section ungitshela ukuthi lithini lwakho uvo ngalolu daba. From mina Sibhono Ingaza kwethu sengiphuma njena kodwa ngihambe ngiyabuya futhi nezinye zihamba phambili. Okwakho ukusubscribe ningilandela ku-Facebook @Radio Inkezo. Niziphathe kahle nibe nosuku olumnandi. Ngithanda khona.